Okay guys, bhekani ngene le dance yami so. Sakhi man concentrate. Mina bengithi senze ibhele yanjani? Ayazi ndoda. Hey, mina inyala malikhuphuka undlula la. Yekelani complain man. Sipromise base ulethe ukuthi sobeka umdlalo omuhle. Wena ngiyabona ukuthi ufuna ukuhlaza ugogo wakho. Kusho ukuthi sogcoka amabheshu. Mina bengithi ashayani lezi. Bheki mina uthule ngalento yakho yazi. Asikunzima kanjani ukusebenza nama amateur. Okay, asiphumuleni kancane. Ngoba ngiyabona ukuthi ni hopeless. Wenzani la Vustandwa? Hey, phela babuhle ngifone lefuna ukwazi ukuthi anginazo impahla ezindala yini. Bafuna ukuzisebenzisela la mdlalo wabo wakusasa abantu abadala. Kaze kayizweli izalukwazi. Uthi sizohlangana nama dynamite deep dudes ezivele sizigugele ezinje. Phela they are not that bad. Sandra. Kahle, mase kungena icala la bethi naku umfana wethu wenze ukuthi isalukazi siphathe heart attack. We are the team, don't mess with us. If you have a problem, we've got it sussed. We offer solutions, we offer good service. So call on us if you're feeling nervous. We move like lightning, quicker than that. We're cheap and effective and we don't charge VAT. We cool and we're witty and we make a great team. We're tough, we're smart, we tackle those who are mean. You like us, you love us, you'll thank us, you'll see. We're dynamite. DDD. Dynamite. Dynamite include dudes. Balele. Awuthi ngibone ukuthi ngizotholani lapha. Ngizohamba kancane. Balele. Kunalutho. Yini lapha enklasini? Amazinyo kaBoyiki. Oh, yebo. Amazinyo kaBoyiki. Awuthi ngishone ngale ngibone ukuthi ngizotholani. Okwesigigana sika John lesi. I-hearing aid lena. Ne-walking stick kaMary. Othi mabunhleni sasikhiphela unyawo thina abadala ngalomdlalo. Hey, uyashushumbisana noma bunhle gogo. Akunjalo. Kunjani phela? Ithi ngimtsheleni ke mbafethu. Ama director amaningi athatha amaviki amaningi blind ukuthena ama amateur into ama professional. Mina ke benginosuku olulodwa. Engikwaziyo nje mina ngempela ukuthi ngifuna ukubona leli khono lene lingaka kumdlalo. Musi, ubenzo nilande mini. Dala kahle bafana bami. Nasumlenze. It's the best thing I've heard all morning. Ingabe kuyiwe phela ekhaya. Mhlawumbe basendlini yokudlela. Ngilandeleni. Akho umuntu nala. Mhlawumbe endlini yokuhlala. Asambe. Hawu, napa. Sawubona sistangu. Sawubona gogo. Uyazi ukuthi kwenzeka into ebuhlungu la eyisimanga. Yini? Kunabantu abasintshontshelayo ebusuku silele. Batshontshenisa salele. Yebo. Sistangwe. Laba abazukulu ba. Umuzi lo. Upine size lona. Kanye ngabangani baboke laba abanye. Oh, sanibonani izingane. Mina ngumsister Ngweni. Sawubona sister Ngweni. Kutshontshwe yini sister? Kutshontshwa ama walking stick,
ama-false teeth, ama-hearing aids, ngitsho namapo imbala, izigigi. Ama-false teeth. Namapo. Serious sister. Sister, bese niwatshelile amaphoyisa? Cha, amaphoyisa wena besingekabatsheli. Ha gogo, uma bangasivumela singaliphenya thina leli case. Mara after show. Umqondo omhle kakhulu lo. Asitholeni itiyeke bantu, sihlale phansi sijabulele umdlalo. Emveni kwaloko abazukulu bami bazawuphenya ukuthi lezi zinto ezilahlekayo zisona. Ngoba vele yibo abayiqembu labaphi. Hi Tsiri. Ufiniyas lona okhulumayo. Yazini, bengisazibuza nje ukuthi ngabe likuphi leqembu elikhulu labaseshi ya? Hayi bengizothi mangabe likhona ulithumele ngapha ngizolifaka emotweni yami. Ayingcoli liyaxathuka inkosi. Ini? Obani bokudlalwa ngapha? Yazini, uma ngabe kuyilapho, ngoba vele nje bawavala ama-hearing aids abo. Ayikho lento le. Sibona. Kahle lapho ngalokulahlela nje. Big, awusiniki note lapho. Okay. Asikhokhe umoya. In. Out. In. And out. That's it. Okay guys, asambe. Showtime. Ngiyanibingelela bogogo nabomkhulu bethu. Namhlanje ngiyajabula ukunethulela uhlelo eningakaze nilubone. Umdlalo wama-Dynamite Deep Tooth Dudes. Sokudlulile lokho. Isikhathi sokuthi siqale manje. Sinvestigate le ndaba yamazinyo alahlekile. Hawu, waze wamuhle umdlalo we. Usijabulisile ngempela, impela siyabonga. Yebo.
Sister singake sithi uxoxisana nalabo abalahlekele izinto zabo. Yebo lesisu isikhathi sikahle. Njengoba sizophuza itiye namakheke. Sithi emva kwalokho sithi ukuthatha ihora elilodwa nje sekuhlwathi kancane. Phambi kokuthi sizodludla kwasemini. Ungasibonisa ukuthi singashona phi sister? Shona ngapha. Lalelanike. Okuqala nje ngifuna ukubonga ama-Dynamite Youths amakhulu ngomdlalo wabo omnandi. Umngani wethu lo uEvelyn ungitshele ukuthi abazukulu laba bakhe abagcini nje ngokukhipha inyawo kuphela bangabasesha abakhulu. Savumelana ke ukuthi abake bathu kufunisa lezinto ezilahlekile. Bonke ke laba abanezinto ezilahlekile abaze kuleli tafule lingapha bazoxoxisana nabo. Sabona. Mina ngumuzi lona umngani wami uBheki. Bengicela nisitshele ukuthi izinto zenu zilahleke kanjani nini. Okay. Baba bengicela siqale ngomama ngapha. Ngithe ngivuka nje namuhla angabe ngisalibona udondolo lami. Zonke izinsuku ngilibeka duze nombhede wami. Uyazi ngangiliphiwe indodana. Sister, ngicela ukubuza. Uyakhiwa umnyango wenu la ebusuku? Cha, ikhiwa iminyango la ekhaya. Wenzelwa abasebenzi bangene nasemakamleni uma kukho ogulayo. Okay, sesingezwa ngawo ke baba. Njalo ngifaka amazinyo ami emanzini. Ngiwabeke eduze kombhede lapha ngilala khona. Namuhla ekuseni ngivuke akusabona kwamazinyo layo. Okay, ngibonyile ke abantu abadala. Sizosala. Azana mazinyo abantu abadala. Abahlakile. Sathi ngobeni. Uxolo mnumzana. Kodwa mina ngiyamangala uma ehlekisa le ndaba because athi ngimkhumbuze ukuthi iminyaka ena 70 and above yawadinga amazinyo noma sowusifuzela isobho nje. Futhi ngimkhumbuze ukuthi lena i-research eyenziwe yi-IDA, International Dental Association. Hayi impela ke Bheki. Kuyinhlanhla enkulu ukuthi abalapha eNingizimu Afrika wathola umuntu ofana nawe. Ozodama abakhumbuza ngento ezifana nalezo nje. Ngiyabonga mnumzana. Manje ke Bheka ukusho amaphoyisa angawasiza kanjani amadudes amakhulu kulomsebenzi wawo oyi-cold red. Usakubecela ukuthi usohlela abantu abathile ubheke ukuthi abanamacala and futhi usazise nama results. Sizozama kakhulu impela. Bangaki abantu enibafunayo? 21. 21. Abanye abantu bahlala la old age home. Futhi ngalama computer nawo akufuneki ukuthatha isikhathi ukuthola le information. Ngivuke kuseni ngo-6. Ngathi ngiyabheka. Hawu, amazinyo wami angaphezulu. Awasekho. Njalo nje udondolo lami ngilibeka la duze nombhede. Uyazi ukuthi yini muzi? Makusebusuku kuleli khaya labadala kukhiwe. Akubona yedwa ongangena. Mina ngitholi kahle ukuthi umuntu walana ngaphakathi angafunelana ukuba nalezi zinto zibe ningi, amapawo, amazinyo, namadondolo. Wena uyathola? Hayi cha ngitholi kahle inkinga le. Ungabe khona umuntu kule group othanda ukudlala? Ya, uSiphiwo. Kodwa ke angitsho ukuthi angasesadlali kabuhlungu kanje. Antshontsha amapowa negigi. Cha.
Heavenly Haven over Chong. Hello? Bheki, ungobeni lapha? Oh. Good. Bese ngizibuza ukuthi phela uzongifonela nini? Bheki, abasolwa bakho bamsulwa su. Kanjani? Ngoba phela le ncwadi le bengiyifunda ithi Bheki, bye-bye. bamsulwa su. No ways. Ya confuse yonke le ndaba. Ngiyavuma. Ayikho nje into enza sense lana. Mina ngicabanga ukuthi umuntu angayenza imali athengisa lezi zinto. Amazinyo second hand ndaba. Detective Sergeant Ngobeni uthi abantu abahlala la abaveli kuma record ama criminal. Kodwa ngumphatheli surprise yazi. Bona umuntu umkhehlana busy athi shalu lapha ya. Kanti akusisi isikhathi sokulala. Ya yisimpela uthi umbone kahle lo mkhulu okhuluma ngaye. Ngamkhomba in a second. Lei yamam qhina le. Lei yamam Khamisi. Fane teka leti mbirhi leti. Ni ya ti veka ku sungula. Hayi le. Yamfukeni hili. Hi rona potra yena le. Lewan, ay antiku ya mama. Ingaka ya tambo. Ay. Awubona ke. Bengisengifile njalo. I hope bazosiphi ipapa mistake. Linda ke bheki. Naba sebayeze. Okay, asambili sombheka. Tshela sister wena ukuthi khona ukushaya amanzi then bheke nosakhe izomlandela. Hey, nifunana abantwana la? Sizo investigate.
Xola bafana. Hawu. Bamajolo ufuna nendini kaMamkhami? Hayi. La ngizobheka ukuthi mama khami ukhona. Ngizomthatha ngimise dining room. Uphetheni kule saka baba? Hayi, kule saka. Kuna nix lapha. Into zami nje kuphela. Woza ke bamajolo, asihambe. Sambe uye office nami. Asambe. Poisa, aphukela khuluva for John Jimot. Mangabe ningifuna ngizangithola ofisini lapho. Yebo sathi. Bese ngiyazibuyisela nje lezinto zabantu kubanikazi. Ukwenzelani lokho baba Majolo? Mina ngithi ngiyazidlalela abantwana bami. Bese ngizwe isizungu esikhulu. Khona manje nginenkinga. Angisazi lamazinyo la kade akabana. Woza ke bamajolo. Asambe uyoxoxa kulabo abantu boningi. Lalelani kancane. Kwamajolo ufuna ukukhuluma naye. Kuyinjabulo enkulu ukuhlala nani lapha. Into yesibili ngiyalibonga leli cembu leli. Kulezi zinto ezilahlekile. Ngaphandle kusizo lwami aningeke niyithole. Guys, ngine-idea. Ngiyalibonga leli cembu leli. Kulezi zinto ezilahlekile aningeke niyithole phandle kusizo lami. Bheki futhi. Oh no. Xolo Mnumzane. Yebo Bheki ke. Khuluma ke Bheki ke manje phethe amanye amagama u21 ufuna sikubhele wona ku computer. Cha, kodwa ngiyabonga Mnumzane. Uma bunhle utheyo kufanele sinibongeni ngosizo lweni namuhla. Nathola amazinyo. Khumbula phela Mnumzane. Thina sikazi ngitsho neze sihleke ngomsebenzi wethu obuseshi. Ayike kulungileke. Sanibona. Kunina ama-detectives, ama-dynamite deep blue dudes. Acela ukubonga uncedo lwenu ngokuthi siphenye wonke lama case wethu. Naku okuncane nje ekuphuma kithi. Guys, asiqaleni ke. We machekeje sikhoma senya. We machekeje sikhoma senya. We machekeje sikhoma senya. We machekeje sikhoma senya. Wangilaya machekeje ngesikhoma senya. We machekeje sikhoma senya. Wangilaya machekeje ngesikhoma senya. We machekeje sikhoma senya. We machekeje sikhoma senya. Wangilaya machekeje ngesikhoma senya. Wangilaya machekeje ngesikhoma senya. Dynamite! Dynamite!